Hayi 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 hayi, yabona-ke manje ngimthuma ukuthi uyayishintsha ibholini, fake enye ibholini. Hhayi, uzosilimaza lo. Yini ufuna ukusilimaza? Manje wena usenzani manje? Ngikuthuma ukuthi uyoshintsha ibholini, ugcoke enye ibholini. Kwenzakalani ke? Yo yo yo. Ufuna ukwalimaza. Hayi, yakanenge kuma-Facebook ngithola it's a Don Bolin and Bolin ka Neo Crush. So hayi izinto umntwana uhlala la ya la eshayela sinawayo vele izinto. And then that's why shintsha shintsha ibholini every day. Umuntu wasekasi mfethu, support umuntu wasekasi, yabo, izinto zi-fresh kanje. Uzobalimaza laba beswenga. Mfethu, uyazi abosonke abosonke, mina vele obvious nakanjani Bolin. Life. Hayi hayi hayi. Uzobalimaza, uzobalimaza. Sibona. Basazo.